Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Kushe kwangqongqa Amatekisi Empangeni, kanti ufuna ubulungiswa umndeni waloyo wabulawa yisoka. Lo wakhulumela amaphoyisa ngaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo uKapteni uSiyanda Shangase uthi baphenye icala lokulimaza impahla kulandela isigameko sokushiswa kungqongqiso Amatekisi angaphezulu kwamahlanu izolo kusihlwe Empangeni. uShangase uthi imbangela yalesi senzo ibingakaziwa wabe senxusa ukuba amaphoyisa anikwe ithuba njengoba kusaqhubeka uphenyo. Ayikaziwa ke namanje imbangela yomlilo onqonqose amatekisi Empangeni izolo ekusihlwa. Amaphoyisa ke athi ke aphenye icala lokulimaza impahla ngenhloso. Lesi sigameko ke silandelwa ngesinye esenzeke nje eqaleni kwaleli sonto lapho ke umshayeli wetekisi ethunjiwe kanye netekisi. Siyaqinisekisa ke ukuthi livuliwe icala le-malicious damage to property ukucekelela phansi impahla ngenhloso emaphoyiseni nasempangeni emveni kwesigameko esenzeke izolo enumber 3 10 Bull Street Empangeni la khona abalisa ababili abangaziwa beshise khona amatekisi awu10. Sizocela ke ukuthi sinika amaphoyisa ke ithuba lokuthi aphenye ukuze sikwazi ukuthola ukuthi imbangela yalesi senzo ngabe yini nanokuthi obani laba abashisela amatekisi lawa awu10. Imeko masipala uMhlathuze isisigxekile ke lesi sigameko yathi ke amaphoyisa wenza umsebenzi wawo ukuze ke kunqandeke isigameko esifana nalesi ukuze ke kube nokuthula endaweni. Whatever are issues amongst our people in the business sector, in the industries or wherever, there is no way to resolve any issue other than to sit down and resolve those issues. The freedom of this country, for instance, ayifikanga ukuthi kuphathelwa neibhamu ukuze kukhululekizwe. Yafika as a negotiated settlement. Abantu bakithi bahlala phansi bonke, black, white, Indian and coloreds, bahlala phansi banegotiate ukuthi izwe laseNingizimu Afrika likwazi ukukhululeka. Namanje ngisho njalo kulezi zimo ukuthi asiqhuquzeli impela noma ngabe zenzeka kubani. Asiqhuquzeli ukuthi zenzeke lapha edolobheni lethu laseMhlathuze ngoba lezi zinto zingenza ukuthi kubheduke izimpi esingeke ukwazi ukuyicontrola in our area. So ke akuhlalwe phansi baxoxe abathintekayo amaphoyisa la ekwazi khona ukubopha abophe abantu ababehind ukwenza izinto ezinobugebengu lapha endaweni yakithi ngoba ayikho indlela esingathi izinto ayisolve ngayo. Makunobugebengu umthetho walelizwe ugunyaza ukuthi abenze ubugebengu kufanele ukuthi baboshwe. Lesi Indida.1.KZNTV nginguSamdluli Nqulunga kusempangeni. uNozibusiswa Ntobela uthi sebebuzwile ubuhlungu bewumndeni ngokulokhu begqiqa enkantolo yasezinqoleni kuhlehle icala losolwa ngokubulala udade wabo uphindile Ntobela owayeneminyaka engama-46 ubudala. uNtobela ke wathathwa ekhaya yisoka lakhe ngendluzula kanti lizombulala mase limphonse emgodini wendlu yangasese wathola isidumbu sakhe sesonakele. Uthi kubazwisa ubuhlungu bewumndeni ukulokhu begqiqa enkantolo isinqumo singaphumi. Umfowabo kaphindile wasezinqoleni owabulawa ngesihluki isoka lakhe lase limphonse emgodini wendlu yangasese isidumbu sakhe satholwa sesonakele uchazela iziko lezindaba. Uphindile wakidnapwa isoka lakhe labese liyambulala. Isoka lakhe lamthatha ekhala hamba naye lafela lambulalela kubo samthola ese-toilet. Wayeseqalile onakala nje sikhathi embulelwa mfaka e-toilet safika sekumuntu osonakele. Sezibuhlungu kakhulu ngoba phela ayikho injabulo bese iphelile bese singesaya injabulo ekhaya. Udade wabo kamufi uthi umsolwa akakhombisa ukuzisola ngesenzo sakhe. Ngifisa nje inkantolo noba ingamgweba uDilika jele abangaphi noba ingamgwebela nje uDilika jele ozafele phakathi ejele ngendlela ekubhlungu ngayo mesimbona eTamata noma wakhe ezomnikeza ugwayi phambi kwethu simbuka ukuthi uyomphathisela ukuthi makahambe yena ayophatheka kahle la ihleli khona angaphatheki kambi njengomuntu owumoni nengabe umzali kuthiwa umntana wakhe ungamvuni size sibone. Uthi abantwana bamufi abakamukeli namanje okwenzeka. Yena ngokulahleka kwakhe ethathwa lo muntu ngenkane labantwana abahleli baneenga abantwana bakhe kakhulukazi lona omncane uthanda ungahloniphi futhi angazi bangizothi yini noma kwasa stress ngoba nozikhuluma nawe uyazithulela. Icala libese lihlehlela umhlazi ngama-23 kwephezulu. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuza Amando Sicele ngisenkantolo ezinqoleni.
Inkantolo kaMantshi yaseMpangeni isihlehlisele umhlazi ngama-23 kuLwezi icala labasolwa abathathu nabasolwa ngokubulala loyo wabe yikhansela le-AACDP uJohn Mnyaka ngaphansi kamasipala uMhlathuze. Imantshi idalule ukuthi umsolwa wesithathu usazoxoxa nommeli wakhe ukuthi uyayidinga yini ibheyili. Abephume ngobuningi bawo amalungu eqembu lezepolitiki lamakholi ACDP enkantolo kaMantshi yaseMpangeni ukuzokwethamela icala lokudutshula kubulawe ikhansela layo uJohn Mnyaka nowayephinda beyikhansela kumasipala uMhlathuze. Umfundisi uMnyaka wadutshulwa wabulawa esesontweni enseleni nokwashiya ukukhulu ukuqagela ngokubulawa kwakhe. Kanjalo nemeya umasipala uMhlathuze uXolani Ngwezi namakhansela eqembu le-IFP bebeyingxenye yabazothamela leli cala. Ungwezi unxusa ukuba kwenzeke ubulungiswa kuleli cala. Why would Reverend Mnyaka be killed? You know, so we are excited that more arrests are being made, and we are calling for all law enforcement agencies to continue to arrest if there are further arrests that can be made. Ungwezi uphinde wachitha amahlebeza ayebhekiswe kuyiqembu le-IFP ngokubulawa kwaMnyaka. But all I know is the IFP is not involved in the killing of Reverend Mnyaka. Why would we kill somebody who his party, instructed him to work with us to form a government of the city of Mhlathuze? Udadewabo kaJohn Mnyaka unxusa ukuba kwenzeke ubulungiswa kuleli cala kwazise basezwa ubuhlungu obukhulu ngokubulawa kwamfowabo. Kanjalo nobuholi baleli qembu esifundazweni KwaZulu-Natal bunxusa ukuba labasolwa abathathu abebevelile enkantolo bangayitholi ibheyili. Lento yenzekile ibhlungu kakhulu. Besicela uhulumeni asize kube khona umehluko walezi boshwa ngoba lezi boshwa zenza into ebhlungu kakhulu. Umfowethu eyikhonzela ongazange axabane nomuntu ngisho eseyingane bekuyingane ephathwa yimina lezi mina engimdala kwabo. Ingakwazi ngisho ukushayenge. Ngakho sibhlungu kakhulu sicela ijustice isize engasisiza ngakho kulabantu abacela ibheyili manje ngokuhamba komuntu emhlabeni thina singasophinde simbone. Ukukhathazayo ke basakazi bami ukuthi amacala emeda maningi kakhulu eSouth Africa. Lokhu usuku olushona ingekho imeda. Manje ke ingakho thina sinxusa ukuthi akeyime ibail emacaleni emeda. Labasolwa bobathathu kuvela ukuthi ababili babo bayinqabile ibheyili kanti oyedwa usazoxoxa nommeli wakhe ukuthi ngabe uyayidinga yini ibheyili. Leli cala libe selihlehlisela umhlazi ngama-23 kuLwezi. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo Empangeni. KZN asike sithi khulu ukuqushiwe itolo sihlangabeze masibuye. Asibingelele siphinde sikwamukele uma ngabe usanda kubukela izindaba zethu zanamhlanje nazi izihloko ezihamba phambili. Kushe kwangqongqa Amatekisi Empangeni kanti ufuna ubulungiswa umndeni waloyo wabulawa yisoka. Bumenyezelo obuholi obusha benyunyana yamaphoyisa kanye nabasebenzi basamajele iPOPCRU lokhu kuza njengoba lenyunyana ibibambe inkonfa yezinsuku ezinhlanu eThekwini nalapho kuphinde kwadingidwa kabanzi ngezingqinamba ezibhekene nalaba ngenhloso yokuqhamuka namaqhinga okuphucula izinto abasebenza ngaphansi kwazo kanye ke nje nokuphepha kwabo. Bukhethwe ngempumelelo ubuholi benyunyana iPOPCRU ngemumva kwengqungquthela yenhluko yenhlanu ebibanjelwe eThekwini kanti-ke ukuzwa kabanzi ngokudingitiwe sinayike umengameli omusha wayo uThulani Ngwenya ozosibekela ngokudingitiwe. Mr Ngwenya, mhlawumbe sicela usibeke isithombeni ukuthi eziphi ezinye zezinto ezithe zadingidwa kusukela kulezi zinsuku ezinhlanu neqalile ingqungquthela? Ingqungquthela ikhulume ngezinto eziningi ukuthi sizowadefenda kanjani amalungelo abasebenzi and senza njani ukuthi manje sithathe organization sibeke to another level. Izinto ezifana nama salary abasebenzi, izinto ezifana nama benefits abasebenzi ngoba wazi ukuthi uhulumeni wethu introduce into esingayazi kuthiwa ama austerity measures. Lokho kuzokwenza ukuthi ukusebenza kwabasebenzi kube nzima kakhulu ngoba into eyenzakalayo manje abasebenzi akusafanelanga batravule zonke izinto abazenzayo zilimitiwe, ibudget limitiwe, ama meeting and thina sisebenza kumkhakha wamaphoyisa.
and amaphoyisa awukwazi ukuthi ungawalimit ukuthi ahambe because fanele apatrol, fanele attend ama case. Sisebenza kumkhakha we traffic okufanele babe semgwaqweni. Manje mawuzothi wena uyakhatha iexpenditure yabasebenzi bangakhona ukwenza umsebenzi. Enye into leyo ekhulunywe ngayo la ukuthi fanele nje amaphoyisa no minister of police wafika wathi naye akayisupport le kodwa ke ngoba ukuhulumeni into esiphumile okufanele ukuthi uhulumeni ayibhekisise. Into yokuqala nje sizoyithatha simbikise phambili sikhuluma nabo ukuthi emaphoyiseni, emajele, emakhotho nase traffic asifuna ukukhathwa. Ngikhuluma nje i-correctional service ngo-2009 yayina about 40,000 of abasebenzi ababegade iboshwe. From 2009 bacommit ukuthi le number bazoyidablisha ibe about 80,000, but engakutshela manje wombody se-correctional service laba bagada iboshwa bawu 27,000 kulamajele overcrowding kangaka. Uyabona ke futhi manje igebengu December ziphume ngayo yonke indlela. Mawuthi amaphoyisa travel angahambi ngeimoto ngasebenzi ama overtime yinkinga nje lezo ze austerity measures treasury. Kodwa ke thina sikubonayo uPhopho ukuthi mhlambe lento yenziwa kuzokwenziwa ukuthi ugovernment angakhona ukwenza ama services because government must provide services. Uma ngasakwazi ukuprovide ama services, then they are opening up for a private sector to come in, of which it's more expensive than what government must do. Omunye umbuzo bengizobuza lo ukuthi ingqungquthela iattendwe uyena upresident ya-attendwa uminister wamaphoyisa kanye ke nominister wezamajele kanye ke naye umkhuzi wamaphoyisa. Mhlawumbe kupho kubalekile abakhulume ngakho njengoba usho ukuthi kuvrezelwe ludaba lokuthi imali isizoncishiswa ibudget yamaphoyisa. Ikupho kuye mhlawumbe bathe bakubeka eqhulwini. Hayi basithembisile bona ukuthi bayolwa nathi sizobalwisa ngoba mhlawumbe bona ngithi basabala ukhetho oluzayo sizobancedisa. Basithembisile ukuthi sizoshintsha salary structure amaphoyisa ngoba kunalabo abasebenza ema-ofisini kunalabo abahlala ema-ofisini abangamaphoyisa kodwa baqhashela ukwenza umsebenzi wamaphoyisa. Basithembisa ukuthi bazoyifuna imali. Upresident kwi-State of the Nation address wathembisa ukuthi hayi uzoqhasha amaphoyisa kodwa kufanele ukuthi uqhashela esakeni elivuzayo ngoba ngonyaka amaphoyisa ahamba it's about 6,000 uqhasha 10,000. So it means we replace a layer 6,000, then it means uqhasha 4,000 ngonyaka. Kule population of 62 million, amaphoyisa awu 170 something, of which amanye ahlele ema-ofisini. Singathi nje amaphoyisa adila ngecrime plus minus 100,000 or 110,000, of which South Africa ingaka, then kuba inkinga. Udaba lolu olubonakala luphakathi kwegebengu namaphoyisa lokudubulana nikwamukela kanjani noma nikuthatha kanjani kuthini ukuphawula kwenu kukona? Kubhlungu ngoba sesizwa lophiko olunye ekuthiwa iIPT sebathi bafuna ukuphenya ukuthi igebengu kwawena sisi asikhulumi nge-normal citizen la umuntu othobela umthetho, sikhuluma ngesigebengu. Isigebengu esiphethe hayi isibhanyana isibhamu somampela. Fanele amaphoyisa enze njani? Sikhuluma ngamaphoyisa about 61 abulewe kulonyaka. Ayikho iIPT, even the human rights ayikazi ikhulume ukuthi hey amaphoyisa abulawa kangaka. Amaphoyisa maseqala enza umsebenzi to protect the inhabitants of South Africa. Bayaqala ke manje sebayakhuluma bona ukuthi abantu bayafa. Akusiba abantu laba, igebengu. Angeke ke ucompare umuntu ofana nawe nesigebengu. So iIPT safuna umhlangano nayo sizohlala nayo phansi basitshela ukuthi lento yabo yokuthi baware ukuthi igebengu ziyabulawa yilento le eyenzeka kuyiphutha lokuthi fanele kube nomuhluko phakathi komuntu olwela amalungelo abantu nesigebengu. Isigebengu asinalungelo. So amaphoyisa kuloko akwenzayo sithi thina sizowa represent azafike la yakhona ungafi nesibhamu sakho. Sibonge kakhulu mengameli. Siyabonga.
njengoba uyizwela ke mbukeli yena ke umengameli omusha walo uphiko noma ke inyunyana yamaphoyisa kanye ke nabasebenzi basemajele khona kuleli iPop crew esho ke ukuthi ke bakhathazekile ke ngakho lokhu okushiwo ke iyona iIPD ukuthi ke amaphoyisa bazophenya kabanzi ke ngazo ke igameko lezo zokubulawa zokudubulana phakathi ke kwamaphoyisa kanye ke nazo ke igebengu lenqunquthela ke mbukele izesikhathini lapho isifundazwe KwaZulu-Natal ikakhulukazi ke amalokishi afana neNanda kanye ke noMlazi nakwaNdengezi seyiphenduke ke izinda ke sakho okuchitheka kwegazi ngenxa yazo igameko zokubulawa kwabantu njengoba ke uzokhumbula ukuthi einsukwini ezimbili noma ezintathu ezedlule kunazo ke idumbu zabantu ezitholakele noma ke kunazo igameko ezenzekile ke zokubulawa kwabesifazane ababili kanti ke kusukela ngoApril kulonyaka kuya kuJune bangaphezulu kuka 6000 abantu asebebulewe izo ke igebengu. Indaba.1KZNTV kube kuTom khona Mvubu ngiseThekwini. Imeya kaMasipala uMsinga uDokotela uFelinkosi Sikhagane uhambele umphakathi wakwadi 21 ebuya futhi ngenhloso yokuphendula isoyi lokwakhiwa kwehholo lalomphakathi obusudonse isikhathi eside ubambela imihlangano ngaphansi kwezihlahla. Umboma ke ubalule ukuthi leli hholo lizokwakhiwa izinyanga ezimbili kanti ke nomphakathi uzocosha amathuba omsebenzi. Umeya uDokotela uFelinkosi Sikhagane uphendula isoyi lokwakhela umphakathi wakuwadi 21 ihholo. Sizokwenza ke umsebenzi ukuba bathole ihholo lapha ubomphakathi ungumsebenzi ke wethu osihluphayo kakhulu uma sibona abantu bakithi behlanganela phansi kwezihlahla abantu bakithi ngakwazi ukube bathole i-shelter nje abazokwazi ukuthi basithele nabo bahlonipheke. Ngakho ke size lapha ukuzothi laba bala endaweni yakwamajozi amaqamu endaweni ephethwe unduna uSithole sizothi ke kubona namhlanje ngomhla ka14 nje kuyo le ephezulu sobe siqala ukwakha ihall la enhle ezokwenza ukuthi bakwazi ukukhosela. Uqhube ngokuthi kubalekile ukuba nabantu besifazane bethola ithuba lokuba bethuthuke. Danileke nabo kanye nomakhi ngoba inhloso enkulu yokuza kwethu kuba sibethulele nomakhi bambone bonke bamazi kungabi umuntu ongaziwa. Kungijabulisile ke futhi kakhulu ukubona ukuthi umakhi ozosakhela leli hall ungowesifazane. Siyeke ukuthi sibuke nganxanye sibuke nje amadoda wodwa kodwa sibuye sibanake labesifazane futhi kuyangijabulisa kakhulu ngoba asiqala ukuhambela amawadi nakwamanye amawadi kuyenzeka lokhu kuba kube umuntu wesifazane ozokwenza umsebenzi ngakho kuyasijabulisa ke kakhulu lokho. Kanti uphinde wabalula ukuba lo msebenzi uzophothulwa emva kwezinyanga ezimbili. Leli hholo ke lizokwakhiwa inyanga nje ezimbili sithembiselo kusonkontract wathi njengoba ezoqala nje uzoba inyanga embili futhi ke uzoba khona abazobathatha ube basebenze bamlekelele bomphakathi abangalinganiselwa kubantu abayisithupha. Ubeke sesixoxa nje ukuthi thina ngokwethu besingajabula phela uma kukhona nabesifazane nalapha bazolekelela nabo basebenze kanye nabesilisa ke babe khona ukuba kusebenze bonke abantu okungabi abantu ababodwa futhi ke sithembile kakhulu ukuthi lo msebenzi uzohamba kahle. Khona manjalo ilunga lomphakathi lidlulisa ukubonga kwikhansela okuyilona labasukumela mayelana lolu daba. Sibonga kakhulu umphathini waseMsinga nakubaba uMkhize kuyena asukumelile wasitholisa indaba yehholo. Siyabonga kuye. Sesiyazi ukuthi makunizulu sizoya emhlanganweni nabantwana bethu makhona kube nenkinga bazokwazi ukusizakala khona. Nomphakathi walapha ebuya futhi ubunosizi kabi impela ungazi ukuthi mangabe uzobiza abantu noma izulu lina bazongena kuphi. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZNTV eMsinga. Khona manjalo uchazwe njengoba isishoshovu esilwela amalungelo abantu lowo owabe engungqongqoshe wezezimali KwaZulu-Natal uInakronye. Lokhu kwenzeke ngesikhathi iqembu leANC esifundazweni libambe inkonzo yesikhumbuzo sakhe eMgungundlovu. uKronye
udlule emhlabeni ngenyanga eyedlule ngemumva kokugula isikhashana. Kanti udlule emhlabeni engusihlalo webhodi lenkampani yahulumeni iTrade and Investment KwaZulu-Natal. Kanti lowo oyilungu eliphezulu le-ANC kuzwelonke uDokotela uZweli Mkhize uthi kuningi angakusho ngoKronye. Baba abanye zingqalabutho ekutheni kusuke abamhlophe baphuma emaqenjini abamhlophe bayolwela abantu babachazele ukuthi isimo noma ngabe abamhlophe baphethe kodwa isimo esiphathwa kwabantu abamnyama asemukelekile. Uma uMkronye waqala ewummeli esebenzela ukusiza kakhulu abantu ababeboshwa ngaphansi kokumphoyisa ubandlululo babulawe abanye banyamalale bengazi ukuthi bakubo. Wangena lapho ke ekutheni asebenzela kakhulu umphakathi. Umkhize uthi uKronye wabamba iqhaza elikhulu kwezemfundo. Wathi mase ungqongqoshe wezemfundo wabathanda kakhulu abafundi, basebenza kahle nothisha. Kwakunoma sekushisa isimo ucaca ukuthi ngenyunyana kuyaliwa kuyaxatshana, kodwa wekwazi ukuhlala phansi nenyunyana abuye ahlale nazo phansi njengelunga likaKhongolose ukuthi lokhu nalokhu akuhambi ngemgomo efanele inhlangano ebusizwe. So waba ke omunye waba negalelo elikhulu ekunyuseni isimo sezinto nothisha abaziqhenya nezikole zabona ukuhlonishwa ezihambele ezivakashela ingane zaba nalo ugqozi lokuqhubeka nokufunda ukuthi impumelelo yazo zazi ukuthi isho ukuthi kusasa lezoqhakazela. Wakwazi ukuthi akhombise isizwe sonke ukuthi singabantu eNingizimu Afrika, umnyama umhlophe siyafana, futhi isimo sengcizezelo asemukeleki, isimo sobandlululo nokuthi abantu bangalingana asemukeleki. Kanti iphini likasihlalo we-ANC KwaZulu-Natal uNomagugu Similane uthi uKronye wadlala indima enkulu kulesifundazwe. Besizodlulisa amazwi enduduzo noma amagama enduduzo emndenini kaComrade uIna ngoba uComrade uIna waba ungqongqoshe isikhathi eside kule province. In fact wathi ba ungqongqoshe kodwa wayeseserve isikhathi eside even e-legislature. So ama building blocks ale democracy ye-province yaKwaZulu-Natal uwomunye wabantu abawabeka phansi, uwomunye wabantu abakhi foundation yokuthi sikwazi ukuthi sibe nale democracy esinayo namhlanje. So besizodlulisa nje lawo mazwi emndenini kodwa celebrate sikhumbuzane futhi nempilo kaComrade uIna. In remembering uComrade uIna akulula ukumkhumbula, ungakhumbuli ukuthi sisukaphi, ungakhumbuli ukuthi lelizwe lakhululeka ngabhlungu kangakanani. Izindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube eMgungundlovu. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefu uhlangabeze ngosomnotho masibuye. Asibingelele siphinde sikwamukele futhi mungabeke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Kushe kwangqongqa Amatekisi Empangeni kanti ufuna ubulungiswa umndeni waloyo wabulawa yisoka. Kuleli qophelo ke sikubhekele engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liwu-18.69 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-22.86 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-19.93 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$1,954.61 i-ounce kuthi uwelo ngahluziwe ube u-$80.01 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Into akibekelwa amazolo ngomgqibelo enkundleni iFNB Stadium kumdlalo wezinkunzi zaseSoweto iKaizer Chiefs neOrlando Pirates. Lo mdlalo kulindeleke ukuthi uthanyelwe yizinkulungwane zabalandeli balamaqembu njengoba ke ezobe ehlangana okokuqala kule season. iChiefs izoya kulomdlalo ihambela phezulu emva kokuqoqa amaphuzu agcwele kwiCape Town Spurs, kanti ke ngakolunye uhlangothi nayo iBucks izoya kulomdlalo ijabulile njengoba ikwazile ukuqoqa amaphuzu amathathu kuseKhukhune United. Lo mdlalo uzoqala likamenxe ihora lesithathu ntambama. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka.
Zulomnyama undlela zimhlophe ngiyaziguqisa ade sikuphathele zona namhlanje hlangabeza ke zokugcina zesonto kusasa nethimba.